Ake sibhekeke umlando wendlovukazi yamaNgisi uElizabeth II. Princess Elizabeth wayeneminyaka eyishumi lapho yisemncane laxaza ubukhosi. Uyisingonyama uGeorge yaba inkosi, yena-ke njengengane endala waba indlalifa okwamenza wathatha isihlalo sobukhosi. Ngesikhathi sempi yomhlaba yesibili wasebenza njengomshayeli nomakhenikhi enkampanini Auxiliary and Territorial Service. Kwathi ngo-1947 waba nohambo lwakhe lokuqala lwasebukhosini oluyaphesha kwezilwandle, uhambo lwezinyanga ezintathu olwalibhikelele eningizimu yezwekazi i-Afrika. Ngolwezi ngonyaka ka-1947 iNdlovukazi yacacela uPhilip Mountbatten eWestminster Abbey. Ngemva konyaka kwazala uPrince Charles oyinkosana ezinganeni zabo ezine. NgoNhlolanja ka-1952 uPrincess Elizabeth wayeseKenya ngesikhathi umnyene emtshela ngokudlula emhlabeni kababa wakhe inkosi uGeorge. Ngemuva kwezinyanga zokulungiselela mhla zimbili kuNhlangulana ngo-1953 waba iNdlovukazi uElizabeth II ekugcotshweni kwakhe eWestminster Abbey. Ngeminyaka yo-1960 no-1970 njengoba iNdlovukazi uElizabeth yayifuna ukuhlonza indawo yayo neqhaza layo emhlabeni, amazwe ayengaphansi kombuso wamaNgisi athola inkululeko. Amanye aba ingxenye yenhlangano yamazwe omhlaba uhlangene iCommonwealth, amanye abunqamula ubudlelwane namaNgisi. Emva kokukhothama kwenkosazana uDiana kwayikhahlameza kakhulu iNdlunkulu. Ukungathatha izinyathelo nokungaphawuli kweNdlovukazi kwagxekwa kakhulu. iNdlovukazi uElizabeth yathi ukukhothama komnyeni wakhe inkosana uPhilip ngoMbasa ka-2021 kwashiya esikhulu isilonda, bese beshada iminyaka engama-71. Nonyaka iNdlovukazi ihlanganise iminyaka engama-70 esihlalweni sobukhosi. Emhlabeni beyiNdlovukazi yesibili ukubusa isikhathi eside ngemuva kukaLouis we-14 waseFrance. iNdlovukazi yamaNgisi yavakashela kulelizwe kathathu. Following day marked Princess Elizabeth's coming of age and a public holiday for Cape Town, the center of worldwide rejoicing. uElizabeth Alexander Mary esemncane waphelezela abazali bakhe ingonyama uGeorge wesithupha nomama wakhe iNdlovukazi uElizabeth kanye nodadewabo Khathi bevakashele kulelizwe. Ukuvakashela kuleli kwendlunkulu yamaNgisi kwaqondana nokuhlanganisa kwakhe iminyaka engama-21. Khathi iNdlovukazi ivakashele eKenya ngo-1952 iqeda nje ukucaca yathola umyalezo kumyeni wayo inkosana uPhilip owawuthi usekhotheme uyise ingonyama uGeorge wesithupha. The tragic news reached Princess Elizabeth and her husband while in Kenya, and the new queen left immediately for London. Sad homecoming of a young queen. The Atalanta was punctual, and bearing a message from the Queen Mother, the Duke of Gloucester entered the plane. Isigameko esaguqula impilo yeNdlovukazi yamaNgisi yaphinde yabuya eNingizimu Afrika ngo-1995 khathi ubaba uNelson Mandela esengumengameli, nalapho yabuyela khona futhi eKapa lapho yethula khona inkulumo khathi ihlanganise iminyaka engama-21. iNdlovukazi yabuyela kulelizwe futhi isiyinhloko yamazwe omhlaba uhlangene iCommonwealth. uMandela wavakashela esigodlweni eBuckingham, kanti uMadiba iNdlovukazi yabe ingumuntu nje ojwayelekile. iNdlovukazi yaphinde yabuya kulelizwe khathi kunomhlangano wamazwe angaphansi kwemhlangano yomhlaba uhlangene iCommonwealth Summit ngo-2000. Lo mhlangano wabe usingethe ngowayengumengameli emva kukaMadiba uThabo Mbeki. Your Majesty, Your Royal Highness the Duke of Edinburgh, President Mandela and Mrs. Graça-Machel. uMbeki naye wavakashela eBuckingham Palace ngo-2000. Wayengumengameli uKhalima Motlanthe wahlangana neNdlovukazi yamaNgisi ngo-2009 engqungqutheleni G20. Wayengumengameli uJacob Zuma wahlangana neNdlovukazi futhi ngo-2010. uMengameli uCyril Ramaphosa wahlangana nayo ngo-2018.